Ntombilano Jolane B. Umongameli lo leza ke ibhinqa nge15 zaMeyi. Ngiyathemba ukuthi abantu bazoyithokozela mayiphuma futhi bazoyiphusha njengokuyifuna kwabo. Ngibileke nazo inkinga ekhandeni lengoma eziningi futhi kodwa ngenxa yabantu engibambisene nabo ngikwazile ukunqoba nje ukukhulu ukusheshsha. Ngalokho ngizoqala ngibonga umfowethu uEza the Kid ongishuthayo umthwebuli wami. Kuyimanje nje uye futhi ongithwebulayo. Ngibonga ukuthi bekhona ngaso sonke isikhathi mangidinga. Ngiphinde futhi ngibonga unjiniya wami uMr Wise ngokuthi bekhona nje ekuqaleni kwengoma iziyo phela futhi ingoma. Ekusukeni kwawo nje lengoma ngathola ibeat from ubeatmaker wami uBrowns 150 waseTakani. Nami nje ngenjwayelwa ngiyele studio ngifike ngikhipha ngaphakathi ngiphekwayo le beat. Hayi ngiyishaye ngisebenza naye lo Mr Wise lo ngembalile ukuthi producer wami hayi sishaye njengenjwayelo nje siqede futhi hayi sishuthele ishuthwa kuye phela umthwebuli ngembalile uEza the Kid. Hayi sifake enkundleni masifake enkundleni boom abantu beyithande. Abantu beyithande yibo laba bethe kondu bethe kobani ngenhlanhla ke kwakhona abasabelayo ubhudi lapha uhlase abaningi bamazola Cabra laqhasha hayi wasabela ke wasabela impela nje ubhudi omdala wasibusisa ngevesi nanokuthi ke bekhona umuntu engisebenza naye lapha nomfowethu ebengengikwazi ukumvayela ngaphandle uPlatinum. Ngibese ngimthatha kumfowethu ngamfaka engomeni cha wangenzela ke iqiniso nomfowethu. Khona nje ubhuti uhlasa ula Cabra ngize ngimthole nje okay abantu vele bemtheka lapha TikTok angithi okay sigcine sikhulumile kuTikTok ishintshane ngezinamba sigcine sikhulumile kuWhatsApp. Wangifonela ngelinye ilanga. Wangifonela uhlasa madoda. Ungifonela ngisebusuku nami ngikhazi ngibukela Big Brother kanje. Wangifonela uhlasa madoda. Wangifonela bafuthi uhlasa. Angazi ukuthi ngingazizwa kanjani. Kwathi angihleke kwathi angijabule kwathi angikhali nami ngangazi ngenzenjani. Angikholwanga nje ukuthi ngempela kuyenze ukuthi uhlasi uzongena engomeni yami. Angikholwanga bafowethu. Angikholwanga ngempela kodwa nje ngajabula kakhulu futhi ngiyabonga. Emva ukuphuma kwayo le ngoma lena ke sizoyishuthela ivideo. Sizoyishuthela umusic video wayo maduze nje ngekudala. Futhi hayi ukuthi sekuphelile yini. Ukuthi emva kwebhinqa sekuphele cha mningi umculo oseza. Mningi umculo oseza futhi ngiyathemba ngizothokozela. Uhonke nje esengikubalile ave kunzima kodwa ukuthi ngiyacula ngapha isikole futhi ngoba nabazali futhi ngapha ekhaya bafuna uphasile. Yabona nje kunzima impela ukubalansisa. Nakhona ukuyoshutha ukuyorecorda ngithola isande kuphela. That's why kwesinye isikhathi kuphela mhlawumbe amaviki ngapostile.